abantu abazi ukuthi umuntu uboshwa bengabe kuthini. Ukuthi nje kuboshwa izinto zakhe emhlabeni, kuboshwa izinto zakho emazulwini, uboshiwe ngokwasejele, uboshiwe ngokuthakathwa, uboshiwe ukuthi izinto zingaphumeleli. Abantu abazi emhlabeni ukuthi kwenzakalani. That is why ngithi I decided to take my time ukuthi let me specifically come on board to educate people. Into engifuna ukisho ukuthi bafowethu, impilo nje yakho, it's about you. Impilo yakho nje, it's about you. Empilweni uwena ongazikhulula, uwena futhi ongazigweba. Empilweni uwena ongadecide ukuthi ufuna ukuthi uphile nobani, ufuna ungaphili nobani. Empilweni you can even decide ukuthi ufuna ukuhlala emshadweni wakho noma ufuna ukuhamba emshadweni wakho. Impilo yakho, it's about you. Ufuna lo msebenzi owenzayo ukuyinqoba lezitha noma ufuna izitha zikunqobe. It's about you. Empilweni ushaywa ukuthi zibhede into zakho ngemistake wena ozoyenza. Empilweni bafowethu ugwetshwa ama mistake akho. Empilweni bafowethu ugwetshwa inqumo zakho ozithathayo. Empilweni bafowethu ugwetshwa ukuthatha isinqumo ongenayo ishoyasi ukuthi uyasifuna noma usifuni yini. Ngibone kahle ngipostele ya video kade ngiveza ngilapha empophomeni ukuthi indle emnyama yakwethu ibhlungu lento engiyibone kuma comment abantu ukuthi isazogaxela indle emnyama. Because abantu balindele umthakathi ozofika. Afika umthakathi athi ngiyakubopha manje. Ngiyakubopha angithi uboshwa kabili, uboshwa emhlabeni uphinde uboshwe nasemazulwini. Ngoba khona kwenyama khona komoya. Abantu balinde umthakathi ozofika athi ngale ntambo emnyama ngiyakubopha kuthi ngqi aboshwe kumuntu. Akahambi kanjalo. Into demonic noma into ewumoya omubi, I believe ukuthi ngathi ungangizwa, into ezokushonisa phansi isebenzisa wena oshintsha ube isitha sakhe empilweni. Into ezolwa nawe mfethu ezokuvala isebenzisa wena. Into ezoqedela umsebenzi isebenzisa wena. Into mfethu ezoqeda ngemoto yakho ohamba ngayo ilandela iphunga lakho, iphunga lemoto isebenzisa wena. Uwena oshintsha ube isitha sakho empilweni. Angikwenzela isibonelo nje. Emsebenzini khona umuntu okuphukuluzayo. Uyazi uma ungathula bese uba nendlela yokubikela abaphathi, ungabanganga umsindo, ungafunanga ukulwa nalokuphukuluzayo. Uaware ukuthi leyo mpunga inqoba. Uyazi uma khona ingane yakini elokuqhukuluza. Uyazi uma ungathula bese utshela abazali ukuthi usibani bomama uyangihlupha. Bese kuba abazali abazodila naye. Uyazi unganqoba. Kodwa uyazi bengabe uzothi mhlawumbe usebomnandini iqhamuka umuntu anginyathele edako utshwala. Bese uthi hawu fethu unginyathelile athi yapho uzokwenzani. Uthi hayi kulungile mfethu. Uthi hayi kulungile. Uyazi ngokuthi uthi kulungile mfethu ekunyathelile and engaliboni iphutha lokuthi unginyathelile. Uyazi ukuthi khona into ongayisave ngalobo busuku lobo usenjalo kumnandi. Ngoba enkathi ethi ya nginyathelile so engase wena uthi hayi mfethu lalela uyangitakela mfethu. Uyazi lapho ukuthi kukhona into oyigqugquzelayo ukuthi ngamanje ke akwenze noma yini. Kodwa kuthiwa uthi hayi mfethu ngoba awuliboni iphutha lakho it's fine. Uyazi kuthiwa lo mshado kuwona ngoba uyawufuna lo mshado. Uyazi ukuwona mangathiwa ngampela ithi noma indoda yakho ikhombisa ukuthi ike yahamba yangabuya ebusuku, ithi mayibuya kusasa ube nendlela okukhuluma naye ukuthi sithanda sami angiyithandanga into yenze izolo ukukaba ungabuyi qedwe ungasho ukuthi ngoba ngeke si-understand noma usenkingeni. Ibisiyaxolisa into. Uyazi ama chances ukuthi mawe address kanjalo ama chances okuphinda ihambe ingabuyi mancane. Kodwa uyazi mayizothi ngene endlini ube uyilwisa.
uyazi ama-chances okuphinde ihambe futhi maningi empilweni. Dadewethu nawe mfowethu uwena oba yisitha sami. Bhuti wami, lo makoti wakho noma le ngodosi yakho noma le ntombi yakho ekushiyile, uyazi kuthiwa ubunendlela yokukhuluma nayo mangabe ikutshela izikhalo zayo ukuthi thana sami angikho happy ngo1 no2 no3 ekuthiwa uyilalelile. Uyazi ngaba ikishiyanga, uyazi ize yabona umuntu ongcono ngoba isibona ukuthi endlini kuwena awukho ready ukulalela imizwa yayo. Uyazi ihanjiswe iliyonto manje ufuna ibuye kodwa kuyisolve iproblem ikhala ngayo. Ake ngibuyele kule yasePophomeni njengamanje. Bafowethu, uma uboshwa ngithi imina bafethu iking of spirituality, bakhona othi uyiking naye akophumela obala sibuzane ngama level. Uma uboshwa noma umuntu angenzani lokubophayo, angaya emathuneni, angaya entabeni, angabulala inkukhu ezimnyama, angagqiba inoma yini, angalanda isithombe sakho, angenza inoma yini, ngoba wenzani lapho usuke ekhombisa imimoya ekumele yokulapha. Ukuthi umuntu ugqiba isithombe sakho akusho ukuthi usekubophile lo muntu, sekuzomele kusuke inoma yini ezosuka ke manje isiyenzani, isiyokubopha. Uma egqiba isithombe wenzani, ukhombisa kudepend ukuthi ukuphi. Uma ngabe semathuneni ukhombisa izipoki zasemathuneni ukuthi hambani niyobheka lo muntu, uyasigqiba isithombe bese nenza impilo yakhe ingene emgodini, ngiyamgcwaba, siyamgcwaba, seyizobona izilwane ayithuma ukuthi zizongcwaba kanjani. Uthi uvusa imoya yasemathuneni ukuthi ayambi yomlwela, akavusi ngisho yakubo. Ingakho esigqiba emathuneni isithombe sakho. Umuntu olwayo loyo, umuntu olwayo. Omunye aye entabeni, entabeni khonani, khona inyoka, khona imimoya yasentabeni, khona yonke into eyingozi entabeni. Umuntu eye entabeni uyopika izilwane nezinyoka zasentabeni ukuthi azizomlwisa lempi. Sekuzodepend ukuthi into eyisilwane-ke uthi ukhuluma uphinde wenze ukuthi ufuna senzini. Uma uthi umuntu ufuna abe namabhadi angabi namali, ithi ukusho lokho ibuthatha imali emnyama ubuyifaka. Uyademonstrate ukuthi angayiphathi imali emhlophe ngoba idalwa zinjini aziyazi imali yiphepha zi-understand, ngoba into enethwa imvula iphinde incibile iphinde inyama nayo zisebenza ngemhlophe nemnyama. Uma kumele idalwa zikubusise uyophupha imali emhlophe, uma kumele into zakho zibhede uyophupha imali emnyama. Ngokunjalo noma ubopha umuntu bafowethu, ngithi angichaze ngoba kuze umhla ka1 zonke ziyedamini likaMakhandakhanda mhla ka1 November kobe kukunyiwe. Ngithi angi-educate ngamanje. Uma ubopha umuntu into isho ngomlomo yenze futhi. Esikoleni uma ufunda into isho ngomlomo phinde uyibhale phansi futhi. Noma uya court into isho ngomlomo ibhale phansi futhi. Emsebenzini into isho ngomlomo yenze futhi. Kwizilwane kwimimoya mawuyilawula into othi ayenzeke oyisho ngomlomo idemonstrate ukuze ziboshosho ufunani idemonstrate futhi. So that is the reason why umuntu beye entabeni eyopikilwa neziyingozi uzokwenzani into ayishoyo kufuna idemonstrate. Uma ethi ufuna ube nesichitho unuke ufuna waphatha amakaka, asiphathe isithombe sakho. Awumba umgodi asifake isithombe awafaka amakaka. Amakaka meleni kumele unuke mawuqhamuka kube nesichitho. Amakaka meleni yonto isiyabona imimoya ukuthi oh ufuna simnukise lo. Isiyabona imoya ukuthi oh kufuna simnukise le. Amakaka nje amele ukuthi lo muntu angathandeka kanuke. Orat yini enye engifuna yenzeke kuyena, ngifuna ngabe namali angiphathi imali eminyama. Ngenkathi uyifaka imoya eminyama isiyabona imimoya oh kufuna siyoqeda imali kuyena. Yini enye ngifuna yenze, ngifuna phathwe zibhobo. Alright, ayifakwe inaliti. Once wagaxa isithombe amakaka imali eminyama inaliti seyabona imimoya ukuthi oh angikhambe manje iyoloko. Yini lenyo ifunayo, ngifuna yonke into yakhe ngisho izingane zakhe ziboshwe ifake intambo esiboshwe ifindo. Ifake intambo esiboshwe ifindo, lihlabe ifindo ulithi inkhamfu. Mawufuna ukwenza sure phinde uhlabe elinye futhi uphinde ulithi inkhamfu. Uphinde inkhamfu bese uyagqiba. Lelo findo osulishayile ukhumbule awubophile yena.
usaripota ukuthi akusuka imoya iye kombopha. Sizokwenze njani isilwane masifika? Sewaphatha amakaki isilwane etoilet. Uzo ngathi konke ekhalayo engathi liyashawa itoilet. Lithi ha, ulinzo lishawa itoilet. Kwenzakalani? Khona isilwane besifuna amakaka. Ulele wena ebusuku. Kodwa uzwa ingeke. Ngathi konke hamba ula. Ngathi konke shaya itoilet la kanjani? Isilwane sithatha amakaka. Sizowenza amakaka. Sizofaka kuwena. Sofaka kuwena. Mase kunjalo uphinde futhi wenzeni? Uphuphe ulele nomuntu. Senzani lapho? Sesiyangena kuwena ngaphakathi. Sesokulawula ukuze wenze intando yaso. Beke sangena ngaphakathi. Sesosebenzisa wena ukuthi yonke lento ekuthiwa yenzeke kuwena yenziwe wena kuwena. Sengizokwenza njani wena manje? Sengizothi uzambela nje. Uhambe uyothenga ingidi. Oh, angeze kanje ukuqala. Uzothi uzambela nje mhlawumbe uphathwe isisu. Siyakugulisa ngoba sikuwena. Bese uvela uya kumuntu. Ongasilutho umuntu uya kuyena. Enzeni umuntu athi hayi ngizokuqinisa. Khona intambo ezokubopha ngayo. Ashayifaka intambo athi ngihlemfu. Ashaya ifindo ngqi. Iliphi lefindo osushawa ile nyoni lona? Ile lefindo elishawe isitha sagqiba. Isilwane sesingene kuwena. Sesenzani? Sesenza wena ukuthi thola umuntu ozokushaya ifindo. Shawa ifindo ngqi. Leli findo mfethu uyehla wenyuka nalo leli findo leli mfethu ukhuluphale lingitsinye awudedeli. Uthi uyohlola umuntu avela bona ifindo lakho athi hawu sengibonile unenkinga lo muntu. Wanje waba nentambo ngisho umuntu ongazilutho uvela thola isign yokuthi awukade zama nazi intambo igcwele isandla athi hawu kuyanyiwa ziyabhetha izinto zakho ngizokwenza njani athi ngizokunikeza enye into yokuthi manje hamba uyobethela aphinde na edinkinga athi nansi inhlamvu yesibhamu oyigqiba egcekeni nanka umkhonto ugqiba egcekeni nanku umbese egcekeni labani lakho igceke. Uma kufika amaphoyisa ebona inhlamvu yesibhamu kuzoboshwa abantu kuzoboshwa wena ngoba indaba itholakale kwakho. Kodwa umuntu othe egqiba inhlamvu yesibhamu egcekeni obethi uyakusiza akakusizi uyakubopha mo. Umuntu othe bulala ibhodlela ugqibe egcekeni uma lini izulu kuphuma imoto leli ibhodlela lizohlaba imoto kabani imoto yakho. Umuntu othe gqiba umbese egcekeni lo mbese uzogwaza izingane zikabani ngabe idlala izingane zakho. Shuthi lo muntu bengakusiza ubekubopha mo. Umuntu osekubophe ngentambo kunyo kuwesi uNkulunkulu wami kuze kusuke wena. Buhlungu le uhambe uyothenga ukhiye. Uhambe uthenga ukhiye. Bese uhambe uthi mina nesithandwa sami uthando lwethu siyalibopha. Sifuna lungaphinde lizamaziseke bese niyawubopha bese niyawuvala ukhiye. Bese wokuvula ukhiye niyawuthatha niyawujikijela niyawulahla. Lokhiya nokhile awubophi uthando kuphela ngoba uma siphila lemhlabeni bafowethu. Let us be all honest. Khona ilinge eziqhamukela ungekho ready. Khona ukuthi nje uthi izambela qhamuka esifazana opakile omeka mnandi onjeyana ihlo lithi kanje. Ngekathi lithi ihlo kanje khona ukubophile ngani. Usuphula isigwebo usuphula umgomo wokuboshwa ngoba bekubophile umuntu uthi ibayihanisi ibambana kanje. Wabingela umuntu waba happy kufundwa inhliziyo. Into eyibophayo ezimimoya zifunda inhliziyo ukuthi wazi wabuka umuntu wachazeka uboshiya ukuthi ungachazeki wena wachazeka seyisukile impendlini. Beke kwaxabana izithandani liyabhubha izinto abanazo ziyaphela izithandani ngoba ni uzibophe wena wayobopha ingane yomuntu ebingekho wena wayibopha ngokhiye. Shuthi le ndodo oyibophayo kufanele ukuthi uyayithakatha and uzithakatha wena futhi ngoba the moment iqhubeka yona ikonyelo wena uyibophile nizoxabana. Manixabana yonke into eninayo izophela nizofiselana okubi. Shuthi uyayithakatha. Omunye umuntu ahambe afasa ukhiye athi mina njengamanje ngiyayibophezela ukuthi ngiyomthanda ubani uyazibopha. I-demonstration kakhiye ngeke ifeze lenhloso oyifunayo. Iyofeza lenhloso yezitha ezitheboshwa. Ukhiye sebi confirmation ukuthi nawe usuyabopha. Suyabopha. Empilweni wena
lwena ukuvula ukhiye ukuthi ngivula izinto zethu nesithandwa sami siyayivula niphatha okhiye niye khona empophomeni bevaliwe ufike uthi mina baby nawe uthando lethu ngicela livuleleke ngicela lishaye umoya ngicela lingabe nangqinamba ngicela lingabe nasibopho lingabe nalutho alikhululeke bese niyabavula okhiye malivula okhiye hule bese nizani bese nibaphonsa khona empophomeni phonso wokuvula uphakathi kulokhiye lovulayo lapho nenzani niyayivula imimoya nezilwane ziyabothi oh laba bafuna kuvuleke beke wakhiya zithi ilwane oh laba bafuna kulokhwe ngampela empilweni yakho wena ufuna kulokhwe noma ufuna kuqaqeke kuvuleke mhlawumbe ifuna nawe sibe neshow ukuthi what is it that you want empilweni yakho ufuna izinto zakho zilokhe noma ufuna izinto zakho zivuleke uma ufuna ivuleke qaqa amafindo nawo ngoba lawo mafindo izilwane zisebenzisa wona ukubopha lento ifana noma kuthiwa egingqika nemoto bese uphuza utshwana isilwane kumele siginqe sizosebenzisa ukuthi udakiwe bese naso so eda umdako waso ukuthi ube crazy uyiginqa imoto uma kuthiwa isilwane asiginqe nemoto kanti uzogijima ngespeed esiphezulu sizosebenzisa ukuthi nange gijima kanti izulu liyana kuyashibilika sisebenzisa intuba bese siyayishaya imoto sithi uma wena uyodlula itruck uyidlula ngespeed truck sizosebenzisa lowo mzuzu uthi awu nansi itruck nangu kuyena bese siwuthi umqondo nje kwenzeka into encane nje ezo swifter ethi kancane ibusuyangena etruckini isilwane esiyi-opportunist sisebenzisa ithuba elikhona izulu liyakwazi ukuyinela nje liyayinela izulu kodwa ngoba khona into ekade yayifuna umuzwa kini udilike zivele ifike ilwane lithi lini izulu zona ziyayidudula indlu ziyayidudula ngoba indaba imvula iyathambisa bese nithi nina ayingeke le mvula ibingenkulu kodwa indlu yakithi ibukani iyacrack khona imimoya ebidudula ngoba kade befuna ukuyiwisa inkinga indlela yokuthi iwe ibingekho ngoba kade ingekho izulu kade zifuna izilwane ukuthi ugwazwe wena uphuma igazi kodwa indlela ebingekho seyisebenzisa lo muntu oqabana naye ukuthi akagwazele zona kade zifuna uqoshwa emsebenzini indlela ayikho because abaphathi balandela umthetho seyisebenzisa wena ukuthi ixabana nabantu ushaya abantu emsebenzini ukuze kube ne-excuse ukuthi uqoshwe kade zifuna uphuma emzini wakho seyisebenzisa leyo ntuba eyokuxabana nendoda bese uyaduba bese uyaphuma uyabona nje mina umuntu odubayo baba ukuduba ingozi enkulu ukuduba noma ungayincoma uthe yalifakwa kumina nguDemet mina anguthatha ushit unamanga baba sewungena umoya olwayo sekusebenziseka wena ukuthi uyibophe akekho umuntu ongaduba ongaduba umuntu ashiya umsebenzi ufuna akekho umuntu ongaduba bafethu in a normal circumstances ongaduba ashiya umuzi wakhe uyishiya impela izingane zakho la mhlawumbe zu4 zu5 uyishiya izingane uyishiya either way it's either indoda noma umfazi in a normal circumstances unormal kahle ngeke uduba ushiya umuzi wakho ngeke baba singapheja imali ungazibona uduba ushiya umuzi wakho kunalento exoshayo ngelinye ilanga lazo kubamba khona inkinga uyoyinyela ithende njengenkomo empilweni when the going get tough when I become tough that gets going don't just wena nje uvele nje uqhume wena afakwa alenzini uyabona umuntu bezoboshwa uyena umuntu sometimes oba sendaweni wrong ngesikhathi eswrong uyena umuntu owenza into wrong umuntu bezoboshwa nje awuvele usukele uthi hayi siyakubopha namhlanje ukuthi asinibopha cha uwe into engaphakathi kuwena isilwane ohamba naso esikwenzisa into wrong bese uyayenza bese uyaboshwa ingakho mase kumele uphume funa wena yourself umqondweni wakho uqala uvuma ukuthi yazi la khona into engihamba naye ngibophisile mina angijena mina lento engihamba nayo engenze ngaboshwa angiqale ngilwe nayo ebusuku lele ejele phakathi uthi ayikhasi lento yangena kumina yangenza lento njengamanje lesilwane esingenze ngaba la ayikhasi it before uvuka enkantolo musa ukuvuka uye court uyolwa
uyolwa no complain, uyolwa nomseshi, uyolwa na whoever lapha. Don't do that when. Ilwa nete kuwena kuqala yourself. Ungakujabulela ukuvuka uye enkantolo uyothi mina hayi ke namhlanje ke ngiphethe ummeli onzima kakhulu. Ngoba lo mmeli ngalutho mawukuthi into elwayo iwithin wena. Izovela ididisa ubufakazi iqede ikufaka emgodini. Kodwa beke wenza introspection ukuthi hayi ngeke. Kahle nama angikho right la. Khona iphutha likhona. Mina ngiyena umuntu ophuma silo. Ngiboshela ukulwa. Angilwi mina. Hayi ngeke. Ngiboshela umntshontsha. Angingintshontshe mina. Ngibulala umuntu. Angibulala umuntu mina. Angibulala abantu mina. Ikhona into engingenile. Ngiyacela kwabakithi abalele. Ngiyacela kuyinyanya zonke. Noma yini engenze ngenza lento. Ngicela zinqobe. Angithi mangivuka ekseni ngenkantolo. Akube ukuthi lento engenzisokubi sezisusile idalwa. Ijaja libona ukuthi ngimsulwa mina. Mina ngimsulwa ngoba wena umsulwa wena. Into erongi ilo moya ungenile. Awusukeke umoya. Kusale wena kumsulwa. Mawusumsulwa wena, ijaji lokubuka likubuke. Sithi hayi lo muntu umsulwa. Ummeli wakho nje athi 121212 uvela udedelwe. Into ngempela wena uyenzile. Kodwa usuhlukanisile phakathi kwakho nalesilwane esikwezisile wasilahla. Sewusele wedwa ke manje. Ingakho noma yinini umuntu bethi ngiyalibona iphutha lami ngiyaxolisa. Usuke sesobha leyo muntu. Uyabona uma uthandana nenkuzi malanga into ethi noma ironke baba ayiboni hlobo iphutha layo. Hayi ugaxele bastard. Gaxele nja yami. Gaxele. Ukhuluma umuntu umchazele uzumchazele nangezandla. Akaboni iphutha lakhe. Gaxele ide wesifazane noma indoda ugaxele nje. Ngoba kumele impilo yephambili. Akukhulunywe izinto ezenza impilo yephambili. Angakhulunywa izinto ezenza impilo yemuva. Awasithathu please you must be watch out empilweni if you've got something to lose. If you've got something to lose nje indlela onyathela ngayo be careful. If you've got something to lose, never ever fight with a person who's got nothing to lose. Ningaboshwa ngamaphoyisa, ningabonwanga umphakathi, kodwa uyasiqilaza isidalwa sakho mawuzolwa nomuntu who's got nothing to lose. Ngoba uma ngabe imoya yakhe simpanisha leyo muntu izopanishana verse entweni engekho. Kanti wena if you've got something to lose, ngomsindo omncane izoshayisa imoto yakho. Ngomsindo omncane uzoba nenkinga emsebenzini. Ngomsindo omncane izodliwa impahla. You've got something to lose. Woqala umbheke umuntu odila naye empilweni. Ukuthi yini nayo. Ungezi ama feelings most of the time. Ama feelings aside. Check reality empilo. Ukuthi manje makuthiwa okay ke niyaxabana ke niyalo. Yena uzolimaza imoto yakho. Wena uzolimaza ini yakhe. She's got nothing or he's got nothing to lose. Be careful. Be careful. Zonke indlela mhla ka 1 November ziya eMakhandakanda Dam. King Phakanzama Dam inamba yakhona 0798130260. 0798130260. Nginithanda ukubhubha ngixolisa nje ngokuthi ngeke ngathi ukuma ungena kunezimpi ezinkulu engilwayo lemaceleni. uNkulunkulu anibusiso lapha nikhona. I love you all, bye bye.